Nginibingelele nonke lapha emakhaya, nibingelela ubasi omfishane nezindaba ezihamba phambili ze-Forten News. Iqembu elingundaba mlonyeni kulezi insuku, i-MK Party eholwa yilowo owayengumongameli wakuleli, umnumzane Jacob Gedleyihlekisa Zuma, isiveze ukuthi ngeke libhade nakancane emcimbini wokugcotshwa ihlandla lesibili kongumongameli wakuleli umnumzane Cyril Ramaphosa njengoba imveza njengengcelebane yeqembu lobandlululo i-DA. Kuzokhumbuleka phela ukuthi i-MK kuleli viki nje siphuma kulo ikushaye ngesithende ukugcotshwa kwamalunga wawo okuhlaliswa kwephalamende kokuqala ngqa kuleli esishayamthetho eKapa. I-MK iphinde yaveza ukuthi angeke yakujabulela nakancane yona ukuthi isihlanganisa neqembu labelungu ontamolukhuni i-FF Plus esikuveze ukuthi ukuze ivikele isihlalo salowo ongundunankulu wase-Northern Cape uZamani Soul kuyomele i-ANC ivikele indawo yabo ebizwa ngokuthi i-Orion. Siyacela ukuthi niqhubeke nisilandele nganza kwethu ekhasini lethu i-Forten News, nisubscribe ukuze nisithole zonke izindaba zishisa. Siyabonga.